Yes, more baby. Wow. Wait. Nozi. What is this? Nithole ihlahla. Bamba lana ke kedala bamba la cash into the taxi. Wait, what change? Yini lo kusasa lesi space. No, Papa. Wait. Hayibo, boy sekusikhulile. Wow. Esekusikhulile. Singbo. Ha. Yini le? Wow, uyabona Khensi? Ufailile yinakho sawe sakho manje. Usho yini igama lale hlahla? Man, okay. Ha. Asengiboni. No, shame. Okay, sesencane sakho. Yini le hlathini bakubeke ini? Oh, bekathi ndlala. It was a play day today. What's happening? Kuye kanzakalala. Imbali. Yebo. Bakupendile. Oh, upende oba. Bathi le hlathini. Ngiworried kodwa mina ngehlahla sakho. Ngiworried. Uyabona, we have to be worried ngale hlahla ndoda yabona. Kodwa uwe mhlawumbe ufuthile nje wena wasikhipha wasithi waphindwa sibuyisela. Angiyakwazi phela uzo ntwana. Okay, asambeni. Okay.